Bingelela bonke abazalwane bakhona ngey'nhlaka zabo. Uma ngingasakwazanga ukubasho bonke kodwa nje babingelele egameni leNkosi uJesu. Ngiyabonga abazalwane ukuthola ithuba lokumala into engihluphayo nje iyodwa. Ngicela uNkulunkulu angisize ngingadli isikhathi. Okwenzekile abazalwane kube nezihloko ezimbili engizokhuluma ngazo. Ngicela ukuqala ngaleso sokuqala engisinikeziwe kwathiwa isexwayiso. Uma kukhulunywa ngesexwayiso, uNkulunkulu ukhuluma indaba enkulu. Kulamaviki adlule ngike ngaba isimenywa ey'ndaweni ey'thile. Uma kufika lesi sexwayiso ngiye ngacabanga ukuthi uNkulunkulu bebona ukuthi kufanele ngedluleki ukuze ke bese nginika lesi sexwayiso. Bazalwane, isexwayiso sami ngizoxolisa kakhulu, akusona esami, uNkulunkulu uthi angisilethe. Angazi noma sizoba right noma sizoba right. Kodwa khona esho baba la izolo, ngathi noma uyisho ekhuleka noma uyisho nini, kodwa uthe ucela bonke abantu abazokhuluma la bakhulume iqiniso kulokho abakunikeza ukuthi abakukhuluma. Ngizamile-ke nami ukusibalekela isixwayiso ngoba bese nginaso isihloko, ngithi isixwayiso ngicela usibeke eceleni. Masethi uNkulunkulu ebusuku namhlanje ngicela uqale ngaso isexwayiso kodwa ngazi isikhathi sokusinikeza esingakanani. Ngakho-ke bazalwane, ngicela ukuya lapha kwisixwayiso. Isixwayiso sami simayelana nenyanga yabesifazane. Uma uNkulunkulu ekhuluma uye wavula, masingavula uGalatians chapter 4, akaseGalatia chapter 4 sifunde khona uverse 9. Sifunde uverse 9 ngokusheshisa nje bazalwane, ngiyasaba kakhulu. Inayo lento yokuthi ngesikhathi isikhathi angithandi namhlanje, angithandi bazalwane. Masingafunda lapha uGalatia 4 verse 9. Ngathi noma sengingafunda bazalwane. Isihloko sakhona sithi ngoKristu sithola ukuba sibe ngabantwana bakaNkulunkulu. Kepha manje njengalokhu senimazi uNkulunkulu, yebo, phezu kwalokho niyaziwa uNkulunkulu. Kukanjani ukuba nibuyele ezimvisweni zobungane ezimlulana ezingelutho engithanda ukuphinda nibe izigqila zazo. Nigcine insuku nezinyanga nezikhathi neminyaka. Nginovalo ngani ukuthi mhlawumbe inihluphekele ngenza. Bazalwane, njengoba uNkulunkulu menginika leli vesi, bengifuna ukubaleka ngathi hayi liyofika uba kwelichaza. Ubaba ukuchaza kangcono, ngicela ungakwazi ukulisho noma ngizokwazi ukuchaza. Wathi ngicela udlulise ngoba nansi lento esiphumile yokuthi ezinkonzweni selingenile izwe. Ningixolele kakhulu bazalwane. Ngize ngathi ngabe kungcono ukuba inkonzo yomama noma inkonzo yabesifazane siyenza ngo-August. Ngoba thina asibhawi thina kwikhalenda. Thina sibhawi kuphi? uNkulunkulu uthi singabhawi kwikhalenda. Singalingisi izwe nangezinto ezisekhalendeni. Ulimi lwethu lungakhulumi ikhalenda. Ngoba iBhayibheli lichazile ibandla liney'nhlaka ezine. Linobaba, linomama, linabasha, lino-Sunday school. Singagxili kwikhalenda. Uthi uPostoli Paul nginevalo ngani. Ungathi seninake iy'nsuku, seninake iy'nyanga. Yeyi bazalwane, angiyazi into engiyinikiwe, nathi ngiyaxolisa ukuyisho. Angazi noma ngisho kahle noma ngisho kabi, kodwa ngiyinikiwe ukuthi sengathi ngabe thina la akubanga u-August. Ukuze kucace ukuthi asicelebrate thina u-August. Niyezwa bazalwane? uNkulunkulu ubeke lento ngoba ibuhlungu enhlizweni yami. Uma ngifuna ukuyibalekela uyabuya izolo uzongikhumbuza umbono
omunye umama cishe it was 2018 nguthola lo mbono. Lo mama uthi wabona indlela ezimbili. Uthi kulezi indlela ezimbili kuhamba abazalwane. Uthi mebheka kule ndlela encane. Uthi bancane abahamba khona. Futhi abaphethe lutho. Mina ngaphatheka kabuhlungu bazalwane. Ngathi ngenxa yokwanda kwezwe emabandleni asiboni noma sisihamba ngendlela. Wathi ke uma ungena endleleni enkulu awukwazi ukubona ngoba ungena ngathi uyashibilika nje. Wathi into ehlukile endleleni enkulu uhamba nakho konke. Wathi uma ukhona ubaba wayehamba nomndeni wakhe wonke, ehamba ney'nkomo zakhe, ehamba nezimvu zakhe, ejabula esendleleni enkulu. Ngase ngithi Nkosi, lokhu siyakuthola kuMatthew 7 uverse 13 no 14. Sisheshise nje bazalwane sigijima. Akhona okwani unikiwe. Matthew 7, 13, 14. Omunye avule uLuka 13:24. Matthew 7, 13, 14. Ngenani ngesango elincane, ngoba isango libanzi nendlela enkulu eyisebhujisweni, baningi abangena khona. Kepha isango lincane nendlela iyingcingo eyisekuphileni, bayingcosana abayifumanayo. Luka 13:24. Luka 13:24. Phikelelani ukungena ngomnyango omncinyane, ngokuba ngithi kini abaningi bayokufuna ukungena behluleke. Siphila la ekhaya, uNkulunkulu usibekela ubaba osifundisa izinto ngelinye ilanga. Uzuthi hawuyazi bengakunakile ke lo. Kanti nalokho bengangiyise esogweni. Phikelelani bazalwane. Le language ekhulunywa phandle yenyanga yabesifazane ayinayibusi insane la endlini. Insane le. Usho njalo uNkulunkulu. Wathi ngabe ngcono bakuyena August. Kini celebrate la. Celebrate ke bazalwane sengidlulile lapho kwisexwayiso. Inkosi inibusise. Ngiyakuthanda ukuhlabelela ngihlatshelela uanele kamnandi kodwa ngeke ngiye lapho manje. Ngizocela umama waseBeckville aphinde asiphulekele senizokhuluma ngesihloko esifanele. Jesu Kristu inkosi. Jesu siyabonga lokuqalile usuku. Yebo siyaqondisa. Siyabonga uNkulunkulu wethu, mana nathi uNkulunkulu wethu ongcwele. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. uJesu Kristu inkosi. Indaba lokhu iqala izolo. Ithimi yethu okaJohn 8:30-31. Niyakulazi iqiniso neqiniso liyakukhulula. Izolo iqiniso kuJesu. Iqiniso umoya ingcwele. Namhlanje kuseni. Iqiniso lapho ekhona ukhonile. Angazi ke nami nginikeziwe iqiniso. Liyini iqiniso? Iqiniso lingukuhlakanipha. Ukuhlakanipha kungukumesaba uNkulunkulu. Lokho sikuthola kwizaga nizokuyivula izaga 1:7a. Ukuhlakanipha kuyiqiniso. Iqiniso likhulunywa lisuke ekujuleni kokucabanga komuntu. Lokho sikuthola kwa 139 verse 2b. Athi uNkulunkulu ngazi imicabango yakhe injani ikude.
So umuntu ongahlakaniphile nomuntu ongenaNkulunkulu uyayirobha imicabango yakhe, akhuluma okusemlonyeni ayeke okusemqondweni. Kodwa ohlakaniphile ukhuluma okusejuleni wani wengqondo yakhe, akhulume noma kulimaza abantu. La engikhanga khona ngange ngidonsa ngemjiva kuthiwe awusakhulumanga kahle, awukhulumanga kahle. Ngithi angikhulumanga kahle, angibonanga nithi kuyiphutha benikwenza kulungile, qhubeka. Iqiniso alinakho okudinga ukuchibiyelwa nokulungiswa. Ngoba lini iqiniso beze bethi abadala iqiniso liyahlala angithi. Umuntu owesaba uJehova ngaso sonke isikhathi kufanele ahlale ekhuluma iqiniso. La ekhaya lezi sifundiswe ukuncokola, ngiyakuthanda ukuncokola bazalwane. Sifundiswe ukuthi ukukhuluma nje into engekho kuyiphutha. Ngiye ngiyithole angisathandi kwenami nxa manginama la. Nxa mangeneme eNtabeni, hayi mangeneme ngapha. Ngange ngithi mangeneme ngithole sengincokola eRoy. Ngangisuke ngazi. Kodwa sengiyazi manje. Uyahluka kubantu futhi nawe ukhuluma yakuthokozisa abantu kwesinye isikhathi. Abanye bamqonde bethi awukhulumanga kahle. Inhliziyo yakhe ingakwesokunene. Mhlazana ngithola leli verse bazalana ngamangala kabi. Ngangiyoduduza emzini womuntu kushonile. Yabona kuma uya lapha ucabanga ukuthi okay iverse 17 uShumayeli 10 verse 4 hayi ongayishiya indawo yakho umbuso. Mangifika lapha sengimile athi uNkulunkulu qala number 1. Asamtry uqala number 1. Shumayeli 10 verse 1 ngiqale mfuni. Athi verse 2 ohlala niphile inhliziyo yakhe ingakwesokunene ngithi I'm left today. Hayi uthini uNkulunkulu kimi? Uthi ohlakaniphileyo inhliziyo yakhe ingaphi? Left. Yikho bengefuna uku-understand abantu ngoba wena unayo inhliziyo left. Iyo yakhe kuba right again. Asikufundeni ke lokhu bazalwane ngoba mhlawumbe abantu bazolalelele. UMshumayeli chapter 10 verse 2 angazi bani ongangifundela memezi sedlule ngokushesha mjahile. Shumayeli 10 verse 2 wakhona lokho kwangifundisa ukuthi ungalikremi ivesi ukuthi ngoba nakho ngendaweni ethile ngizofekithi dedela uNkulunkulu ashakushoyo ngesikhathi ambangenza ufunda uverse 4 kwathi kuba ngikhulume ngoverse 1 to 3 introduce yami yabala cela ukufunde mangekho tholile. Inhliziyo yohlakaniphileyo ingakwesokunene sakhe, kepha inhliziyo yesula ingakwesokhohlo. Ucabange ukuthi kusho ukuthi wonke umuntu osemhlabeni uyini? Wonke umuntu osemhlabeni uyini bazalwane? Uma nje engakaze ahlangane nenkosi sula senza izinto zani zobuvula ngoba inhliziyo yakhe ikuphi? Left. Wonke umuntu osemhlabeni ngafikelwa yilokho vele futhi kunjalo. Wonke umuntu osemhlabeni uyini? Uyisula kuze kufikeni inkosi imnika ukuhlakanipha kwacela uSolomon. Bonke abanhliziyo zabo left bangabasihlakaniphileyo ngokwezwe. Bahlakaniphe ngokwezwe abanalo iqiniso. Abanaso isikhathi sokukhuluma iqiniso. Ukuhlakanipha kwezwe sikuthola kwekaJakobe 3:13 kuya 18 noyifundela bazalwane. Anamethanda ngifunde ngesaba isikhathi. Kodwa lesifunde sisheshe. EkaJakobe 3:13
Okwezwe kodwa lokhu kuhlakanipha. Ukuchazile futhi uNkulunkulu. Uthi ukuhlakanipha wezwe kunjani. Kodwa sale sesifunda nje. Singakafike encazweni. EkaJakobe 3. Ukuhlakanipha okuvela phezulu. Kubani ohlakaniphileyo nowaziyo phakathi kwenu na? Makakhombise ngenkambo enhle imisebenzi yakhe ngokumnene kokuhlakanipha. Lapho manje nomahawu babayo nombange enhlizweni zenu. Ningazibongi, ningalikambeli iqiniso. Yezwa. Makukhona umahawu ungalikambeli nje iqiniso. Verse 15 uthi lokhu kuhlakanipha kusikho kwaphezulu kodwa kungokomhlaba. Kungokwemvelo, kungokwamadimoni. Umuntu onhliziyo left uphila namadimoni. Angawaboni. Uthi uhambe ekseni owesifazane owalethwa phambi kaJesu wayengayiboni ukuthi wonini. Kunjalo namanje bazalwane. Izinto ezenzeke endaweni esiphila kuzo sithi sikhonza uNkulunkulu. Suke singaboni ukuthi sesone kangakanani uNkulunkulu. Ubula. Ngokuba lapho kukhona uhawu nombango khona isiyalo yakhe. Nezenzo zonke ezimbi. Kuyaluzwa abantu lapha engikhona nje ngibona khona. Angaze ngibone ukuyaluzwa umngakana mina emabandleni. Uyayaluzwa. 17 ke ukuhlakanipha kwaphezulu okokuqala kumhlophe. Kumhlophe. Kanti kuba kube nokuthula nokuva nokulalela kugcwele isihawu nezithelo ezinhle. Akunakugabaza kunakuzenzisa. 18 ke isithelo sokulunga sihlanyelwa ngokuthula kuba bakwenzayo ukuthula. Angibuye ke bazalwane izinto. Umuntu ongenakho ukuhlakanipha njalo ucabanga ezishaya isifuba ngobuzwe bakhe. Ukuzalela kwakhe, ubuyena istatus. Ngafunda mina. Ngeke ngitshele usibani ba. Konje wagcina kwabani. Ozotshela mina. Ngoba mina ngafunda, isula. Sula. Mina ngumfundisi mina. Nginesikhundla esikhulu. Ngiyambonga uNkulunkulu wangikhombisa baba Msibani. Ndoda ethobekileyo. Angazi mangaphakama ngathi ngifuze la. Wonke umuntu ufuneka afuze izono zakhe. Lithi iBhayibheli senza abantu basifuze ngomfanekiso wethu. Sifuze bani? Ukhona ubaba ongikhulisile engithola nje nami semele sengimdala ngithi ngiyakholwa. Wangikhulisa ubamkala ngentobeko. Kanti insuku zakhe seziyasondela. Uthema isondela insuku zakhe 2020. Kwasho ukuthi ngixhumene nobaba Msibani. Sengitsheliwe ngobaba Msibani angaze ngimbone. Ngase ngimxoxela ubaba esemdala ubaba ubeka 80 something. Ngathi baba ngithole ubaba Msibani. Uthi uNkulunkulu angifundise ngoba ngifuna ukufunda umbhalo. Wasethi ubaba kulungile mzalwane. Uhlole immoya. Ngathi ngiyabonga baba. Kulezo nsuku ubaba washumela ngenkosi angazi inkosi noma yini eyiphumile iyolipi yasithi Jehova uma nginqobe lempi noma yini eyongihlangabeza ngiyonikela ngayo. Lali hleli ke enhlizweni yami lelozwi ngithi Nkosi yami afunga ngokuzakumlimaza kodwa ngalaphula izwi lakhe. Ngangithuthumela ngithi ufunga ngokuzakumlimaza. Uma iqhamuka ingane yakhe iyodwa uthi kodwa ngane yami wenzani kimi ayazi ingane. Jabulela uyise uyayithatha uyonikela ngayo. Zinkonzo zokuqala lezi kababa ka2020. Ngangikhala inyembezi bazalwane. Thanda ukukhala. Makufanele ngabe ngiyemukela umoya wami uvela ulethe inyembezi. Okay, sengishilo ukuthi nangu kwesikhundla akakwazi ukulalela umuntu. Sinabesifazane abanjalo. Ngemizi yabo
babonakala bephakeme banemize emihle. Madoda lento esizoyishiya uthi umama zandla zami athi neimpahla zami busa Nkosi uJesu. Kusho umama uMpostoli anoke nimlalele kahle akagcini njengoswana uyadlula kuneimpahla zami. Nani uma kufika into entsha lapha kuleli ekhaya bafike bazotha abafana bethi mama namhlanje mama sibuye nokuthi la ekhaya sukume ukuthi yini le mabethi ukanda bese ngiphuma ngifike ngime ngithi Nkosi nalokho kwakho Nkosi okwakho konke anginalutho mina. Abakwazi ukubekezela abesifazane abangcono bashesha manje umeke wathi nje ubaba ukubhadazela ngoba lo baba bakithi siyakubaxolisa wathi umntana menza ucwaningo wathi ngiyibonile mama le basho ukuthi akakwazi ukutshela ukuthi beyicwaningelani le noma wezi mhlungu ukuthi ubaba wakhe wenzani angazi wathi ngiyitholile mama lento thina abantu besilisa umqondo wethu awunawo amakhamera njengowethu ngathi wathi mama umqondo nje umuntu wesilisa mase ayithanda lento ayithanda akanendaba ukuthi wena hamba nawe uyayithanda ingqondo yakhe yonke ikulento ayithanda. Bashesha manje baye enkantolo nje emabandleni angcono aphucuzekile asindisiwe beyofuna amalungelo abo besifazane. Yiko uNkulunkulu ethe no August ingayibhani nalalo hlobo labesifazane abaxoleli banamagugu abantwana babo baza amahlazo abo baze bangabahloniphi obaba ngenxa yamazwi akhulunywe omama abaphakeme. Ukhulumani wena nezingane zakho? Uxoxani nezingane zakho? Ngethanda-ke namhlanje nginondodakazi omdala lapha phakathi kwethu uzothika mayethi wrong mama. Uma kukhona into ayiletha kimi ngabacela ngathi uma kufika la khona umkhwenyana umbone senzenini uze la kimi sokuthayimisa ebeseza manga uyakhala noma ngabe kubuhlungu kangakanani bazalwane akufuneki ngimtshele nami ubuhlungu ngiyabuzwa buzwana qinisela do uzolunga bese ngibuza ngithi ingane lona unengane ingane ngibona uthi nenkinga uma kukhona into engizoyenza phambi kwengane ngabe neziphutha ingane ngafakaza umfana wami wesibili ngajabula uthi yini wena mama benenhlahla kangaka la ekhaya wena mama ngimufuna into ayithola sasithi musushintsha imoto siyomthengela imoto usuyishintshe imoto kodwa ubaba ongumhloniphi. That was painful. Ngiyangizwa nibazalwane. That was painful ngaleso sikhathi ekusho kodwa ngimkhombisa ukuthi uma mzonke angakhali phambi kwabantu angimkhombisana wasethe kugcineni ozosukuma wama uyafana ke nobakwakho message into ayikhuluma wasethi kodwa khona into engiyithandayo cebisa akwazi usitshela lutho lu-wrong ngobaba thini balifika wangamhloniphi ubaba wena mama wathi la ekhaya ubaba ehlaba wathi awufuni ukudla ukuhlatshelwa manje wena mama bungadli la ekhaya kodwa unenhlahla izinto zakho nje ziyaphumelela kodwa ubaba wayemehlabeni wena mama uthi awudli noma benamadodakazi omama baphakeme awahlale emshadweni yayo ngoba umama ufundisa ukuthi
wabuya wena mntanami ngomkhwenyana sebheda ngingedwa Labour sisho kali kuzimela ngazoma angithi niyasho nani ofuna uba nobani wena Labour ofuna uba nobani Labour uyidiya ngoba idiya lihlala nomyeni phela nami ngakona sengidedele bay sesine medical aid manje yayibuka lento ukuthi mina ucela ufika ngishiye egate ngayingene ngifika la Labour uthi kodwa senomyeni wakhe athi angikwazi ke lokho thina singabantu thina iLabour Ward yesiZulu kwakuyindlu lapha ekhaya wawuthi umuntu etile inyanga ezithile ubaba kangena ukuzobona ingane uma kwedlula isikhathi esifaneleyo nokudla ukakuthithi wena kobaba bale angisho ukuthi ngiqhenya ngobuso kodwa ngiqonda ukusho ukuthi wofanele ubani fanele ngoba wena umuntu wena musukutshela ingane ihlazo ukuthi ayibuye kushiwe enganeni kanjalo sengiyangakubona nje nalapha emhlala ngakhona uthola ukuthi siphelezela ingane sesifikile sathandaza sasho konke ehamba ingane uyothuzwa ingane sibuyile indaba manje akasabuye uzothi iphela nje banamthandazile ndakulungana awuyazi into ayisho enganeni wena wawusho ukuhlukile ngiyecela uNkulunkulu angisize bahlala abantwana babo abanye abantwana bethu balahlwa abayeni babo ngoba uNkulunkulu efuna ukufeza icebo likaNkulunkulu niyezwa labo ke ngiyacela futhi ngiyagcizelela uyahlala awubi ngowenye indoda umukholwa hayi mina ngisho lokhu kusindisa tifesile besile isikuzoshada futhi uthi uyamthanda lona uyazi nje befanele ngithi nokupholisa inhliziyo ngoba vele ngangilimele nganginamaxeba kodwa ngibonile ukuthi ngi-right ngashada futhi isindisiwe bezalwane awubi ngowenye indoda uma indoda ikulahlile uyahlala uyilinde iyozibuye uyixolele kwakukhona omama obaba babehamba beGoli afike eGoli ubaba athola umsuthu ayihlalela izalela ingane asala umama ekhaya adla usizi lonke aliqede uyothi mase liqedile usizi akhamuka ubaba uphume eGoli akaphethe lutho ngoba ke babe ngakafiki labo mama basindisiwe bezele uma efika lo baba usefanisa ubani lo khanga ubuye akaphethe lutho kodwa le nkosikazi izomembukela njengoba nezobazaba izomembukela njengoba lezi ezalwa yithi ngoba akuzona ingane zethu ezirong yithi ezirong lezi ezalwa yithi we mephuma nami ngapha nami ngizophuma ngapha sengiyaqeda bazalwane ngicela ukugcizelela ngezwi okungeshintshwe ke lokho ngoba ukuphi kusezweni akangabi ngowenye indoda noma ngangabi indoda yenze njani yamlanga 1 Corinthians chapter 7 10 no 11 sengiyohlala phansi ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane namhlanje akanginikeza ngitende baze kwamnandi ngazi noma bengisathanda ngiqhubeke sekuphelile Jesu Kristu inkosi 1 Corinthians chapter 7 verse 10 ngifuna ukufundela ingane zami baze kwamnandi ukukhona bangcwele chapter 7 verse 10 Ngeke baganileyo ngiyabayala kungemina kodwa inkosi ukuthi umfazi kangahlukani vele umfazi njani akahlukani umfazi
indoda emshiya ngithi angiyaliza iBhayibheli akuwena oshindo indoda engagcina yenze njani shiyewe yes ngapha uma ke wahlukana nayo kahlale engaganile kanti phona ne-diversification ithatha asaba ikufunda yaphi kumbe abuyisane nendoda yakhe indoda ingamlahli umngane 39 verse 39 umfazi uboshiwe ngesikhathi indoda yakhe isekhona ngeke indoda isifile ukhululekile ngedela nakubani ngiyangizwa bazalwane ngokubona kwakhe bamsebanda mawushadisa lo mshado ngoba kushizwa ngikunezwe bazalwane indaba kaJuda mawujula lapha kuGenesis uthi uJuda mayebona umakoti eqeda ingane zakhe ngiyabonga ngewasha uthi uJuda mayebona umakoti eqeda ingane ufika umakoti wakhe umfana omdala athi uNkulunkulu akamthandi wasembulala usengena ke kowesibili hawu no owesibili usenza iphutha ke cela ungalisho kodwa babuyalisho Genesis 38 wenza iphutha ke lo wesibili lasemtasula uNkulunkulu wasembulala uJuda kaqonda ukuthi le ntombazane eganela ekhaya kukhona into ebekwe uNkulunkulu ayiqondile uyasuka uJuda uthi awu mntanami ngicela uyozilela kini uyafihla enhlizweni ebondawo bakithi kanti kade sikhuluma ukuthi ama-139 ukuthi ushinto engekho kuphi enhlizweni yakho uthi ngifikele umfana wami washela ngoba phela lo ntombazane ekangena kule yokugcina nayizo sengibiyela yona ke manje ngibiyeleke ngizokwenza njena ke manje hamba wena uyozilela kini uma ezwa lo bemtshela ukuthi umamezala useshonile neyizindaba asaleke uJuda zilela umamezala azile lezo nsukwana ayizili ke kakhulu indoda umakoti usazilile abese bemtshela bethi yazi mamezala wakho uzodlula la uyokunda izimvu angazi ukuthi bani wathi agumula izimvu ngoba izolo engazathi sikhona eBhayibhelini abese egumula ingubo zokubonga umfelo wazo ayibeke abese ethatha zokufela abese ebazela awuhlala endleleni la uzodlula khona abantu uJuda umfelwa makoti umfelokazi hamba kuyofunda ukuthi kwaphumani la Jesu Kristu inkosi uzomculela mntanami leli culo icilongweni 136 ngiyamthanda kakhulu ngiyambonga uNkulunkulu uzocula umntwana ebese ngicela abazalwane ngizocela uMamkhize asikhulekele emva kokuba abantwana sebedumisile 136 ecilongweni awulazi mntana ngempela ngicela ukuqala ke mhlawumbe uzongisiza 136 ecilongweni amanene ushizwe njengejuba lindisela edwaleni niphephela njalo ngiphephela kumsindisi wami yena ulithwala ungukusindiswa kwami lapho iphunyuzwa inhliziyo yami kumsindisi iyasasha kumsindisi iyasasha lapho ngizikhululeka Sa
Nkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha, sibonge lakho ukuphila kwethu, ukudla kwethu, uyasiqondisa endleleni. Baba, kona wonke siyakhula, ukona wonke Moya Ngcwele uyasiqoqa, kona wonke Moya Ngcwele kuwena ukuphila. Phila empilweni zethu Baba, siyakhulumela uMamncele, silalelile Baba, silokusile silalelile, silokusuka izolo silalelile. Baba, ngabe ngokuhamba kwethu size Richards Bay, bangabe ngokuhlangana kwethu size sajwayelana ukuthi sihlangane eRichards Bay. Makube Nkosi ukuqondiswa kwethu, indlela zethu menyathela inyawo zethu zize Richards Bay. Uma sesiphindele emuva nalo emgodleni wakhe abelayishile, siyabonga Baba. Qhubeka nabantwana bakho, ukhulume silalele, singagcini ukulalela, kepha silenze izwi lakho, siphile, sihambe, sikhulume. In Jesus' name, Enkonzo, amen.